5 uthi glory to Jesus. Omunye futhi glory to Jesus. Owesithathu, owesine, shela mandai lo prastele kustele hasia dai, rila mo shatai lo kosataya. Glory, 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 glory. Hallelujah. Hallelujah. Nikhona bathandekayo. Kuleli hora bathandeka kugida ngishingelosi ekamosaya. Kugida ingelosi yomusi, musi wasemthonjaneni kugida ngishingelosi. Iyavuma, iyasabela. Nikhona bathandekayo. Izwi ihubo laphezulu, izwa ihubo lokunqoba. Awuthi kugida ingelosi yasezulwini. Oh, makelwane kugida ingelosi yasezulwini. Ketana mahasi, le parasili motalahasi, li porokotono katana masaya, li parasiki tilimokotono mosetenia. Abasezulwini bathokozile, abasezulwini bathokozile. Shout hallelujah! Shout hallelujah! Hallelujah! Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Ibambe kanjalo uthokoze abase kugida bona, ibona bagidela into enzeka kuleli. Yes, Lord. Ibona bagidela into enzeke kuleli bathi mkhulu yenu yesabeka, mkhulu yenu yamangalisa. Ubani okwazi ukubhekelela isizwe sakhe njengaye. Hallelujah. Baba bazi imisebenzi yakhe emihle ayenze kuleli altar. Hallelujah. Mukelani makholo, Jesus. mukelani ifa lasezulwini, mukelani umusa waphakade. Hallelujah. La sibuya khona nezinto ezingajwayelekile. Hlala phansi umuntu ophethe izinto ezingajwayelekile ubuye nazo. Awuthi into engiphethe engajwayelekile. Ngicela ke lento obuye nayo engajwayelekile uyisebenzise ngendlela ezoveza izinto, izithelo zezinto ezinga ya awusewubuye intweni nje uye njengalinye ilanga, usuya ngendlela ehlukile ngoba uphethe amandla angajwayelekile. Sathi ungaphusha imakhala kawe nesihlalo. Hayi yena umphushe nje awe nesihlalo uqinqe phansi uthi lalela. Uswahlala kakhulu. Esme. Hallelujah. Asibingelele bathandekayo. uNkulunkulu uyise nendodana nomoya ingcwele endlini yakhe engcwele. Asibingelela amazulu ahlele endaweni ephakeme ekhazimulayo. Asibingelele owenkazimulo enkazimulweni yakhe emangalisayo. Asibingelele ophelele kupheleleni kwakhe okungashodinga lutho. Asibingelele ukumnikazi wezinto emandleni akhe obunikazi bakho konke. Asibingelele uSamandla umenzi wakho konke okuhle nokupheleleyo. Shall we celebrate our God? Hallelujah. Simnika udumo, simnika isibongo, simnika inkazimulo. Yena othembekile, okhuluma afeze, othembisa aphelelise. Hallelujah. Okhuluma othembisa simnika udumo yena yedwa. Ubani obengenza njengaye? Ubani obengathembeka njengaye? Ubani obengamangalisa njengaye? Ubani obengaphelelisa njengaye? Ubani obengenza abazalwane lesilinganisa singangesakhe? Kekho emhlabeni nasezulwini uyayena yedwa bathandekayo. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu nangalolu suku lokumkhonza. Usuku
loku celebrate ubuhle bakhe imisebenzi yakhe yonke emihle omusa asenzele yona. Hallelujah. Siyabingelela kumprofeti umama, sibingelele kumfundisi mama uMthalani, umfundisi umama uManzini, sibingelele kumama uMjaja egameni lenkosi, sibingelele kuma elder, kuma dikoni, bonke baba, bonke mama, ama ikliz abantu abasha, abantwana abancane, omkhulu nogogo, ibandla lilonke ihlobo zethu ezikhona abasihambele abaqala bakhona kuleli khaya, ninonke bathandekayo sanibonani ngegama lenkosi. Amen. Size kule nkonzo yokuzo celebrate ubuhle bukaNkulunkulu. Sizokwamukela izwi elivela enkosini, sihambe sithokoze ngalo lokho uNkulunkulu asenzele khona. Singedlule kalula ukuba bathandekayo sibonge lokho amaZulu asesenzele khona kulezi insuku ekade sihlangene ngazo kusukela ngoLesithathu kuze kube izolo. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngomsebenzi omuhle, ngamandla akhe amakhulu, khuluma kwakhe, ukwenza kwakhe phakathi kwethu. Bese sibonga futhi ibandla likaKristu ngomsebenzi omuhle bathandekayo esiwenzile ukuze le nkonzo ibe impumelelo. Isupport yethu, ukuba khona kwethu, ukwamukela kwethu lokho inkosi esenzela khona. Sithanda ukuphakamisa izandla kuNkulunkulu zokubonga. Sithi konke bathandekayo kwenziwe kwaba impumelelo. Lithi iBhayibheli kwathi uIsrael esewenze wonke umsebenzi uNkulunkulu ayeyalezile ngoMose, uMose wawuhlola. Bese lizwi lenkosi uMose wawubona ukuthi umsebenzi wenzeke kahle, wabe sebusisa isizwe sikaNkulunkulu. Manibusiswe kungeneni, manibusiswe kuphumeni, manibusiswe kukho konke nibeka kukho isandla senu. Akuthi isithelo salokuhlanganyela siphuma kukho siphile phezukweni nemndenenu, izizukulwane zenu ngisho ezizayo. Akuthi amandla alenkonzo aphile ahlale kunina kwizizukulwane zenu, angasuki mabalandwe labeduke khona, mababuyiswe labelahleke khona, mabanikwa amandla labephela khona amandla ngenxa yesibusiso salenhlanganyelo. uNkulunkulu makaniphakamise ngaphezu kwezizwe zonke, enza igama lenu libe likhulu, mabanikhombe bathi impela laba bahlukile ngenxa yesibusiso sikaNkulunkulu. Nibusisweni ngena niphuma nakukho konke nikwenza, uphumelelani ngempumelelo yasezulu, inqobani ngamandla phezulu, iba nokuthula ngesibusiso saphezulu. Sithi akube umusa phezu umusa, makube isibusiso phezu isibusiso, makuba amandla phezu amandla phezulu. Ngegama likaJesu Kristu siyakumemezela lokhu sekunjalo in Jesus name. Shall we celebrate our blessing? Hallelujah, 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 hallelujah. Randaria siando shakatalia sete Puria la makasuti endesha Iparatilia rontoria la sataido Parasilina kotalia masatalia Shandala porosike telemetaya. Jesus name siyakumemezela kusekelwe phezu impilo zethu. Sibusiso salenkonzo masihlale nani phakade, sinithwale nize nifike phambi kobuso benkosi. Hallelujah. Mangalahleki nokukodwa kalesi sibusiso kini, makuqoshwe kinina phezu impilo zenu, akube njengetshe eliqoshiweyo. Niyakhamba nalesi sibusiso, niyakuvela nalesi sibusiso, niyakusebenza ngalesi sibusiso, niyakukhuluma ngaso, niyakukhuleka ngaso, niyakuma ngaso endaweni zonke. Nibusisiwe, nibusisiwe ngesibusiso sophezulu konke. Hallelujah. Nkosi yomusa bathandekayo, siyayibonga kakhulu ngomsebenzi wonke omuhle owenzakalile. Sikule nkonzo ke to celebrate, hallelujah, umsebenzi omuhle inkosi esenzele wona. Ngicela siye ezwini lenkosi, Deuteronomy chapter 20 verse 1 siphele ku verse 4. Siyavala
inkonzo yethu esiqale ngolesithathu la khona inkosi isiphile umlayezo okhanyisayo ocacisayo ngendumiso ngokudumisa uNkulunkulu ngamandla avela ekudumiseni inkosi. Hallelujah. Mfisa ke bathandekayo namhlanje sibuke nje ukuthi ekunqobeni kwethu kunezinto okufanele sizi understand sesifundile ukuze mangabe siqhamuka isitha singabe senza njengaqala. Si understand ukuthi senza njani ngoba isitha sisazobuya sona njengokujwayelekile. Fase kufice wena izinto engasajwayelekile. Nikhona bathandekayo? Isitha sazozobheka ukuthi ngamphinda yini. Bese sifica indaba zishintshile. Yiphi indlela okufanele ume ngayo, kufanele wenze ngayo. Ake sibuke la izwi lenkosi ukuthi uNkulunkulu uthini ngemthetho yakhe uma ngabe wena ubhekane nempi. Ngoba sinqotshelwa uye kufanele ke sihambisane la njengokwemthetho ayimisile ukuze izosebenzela into uNkulunkulu ayithembisile phakathi kwethu. Uma ngabe wenza isivumelwano ake sithathe njengebank, wenza isivumelwano nebank ukuthi lizokuthengela imoto likukhokhele o likubambele ilungelo lokuthi uyikhokhele izibuyele kuwena. Ningena esivumelwaneni nali bank bese likutshela imigomo yalo lithi le moto engithengela yona mina uyongikhokhela yona isiyimali engaka. Nakuba ukuthi bithini egarage kodwa ngokuvumelana nabo yoyiqeda kubona isiyimali engaka. Bese likutshela ibank ukuthi uma kwenzeka kushintsha izimo zomnotho liyakwenza njani lona kuwe. Uma kwenzeka kuba khona inguquko irand engabe liyehle ngabe liyakhuphuka bawukwenza njani, interest yakho ifixed noma iyehla iyenyuka. Bese nivumelana nokuthi niyakhokhelana ngomhla kabani enyangeni. Uma ugcina zonke lezo zinto uyayithola lento ibank enithembisane lona ngayo. Uma ungaphambanisa ama dates okukhokha ungayinaki indaba interest ungakubheka ukuthi kuze kufinyelele kwimali enanivumelane ngayo wena ukhokhele le yase garage kuphela, ibank lizoyidla imoto bese kuthiwa eyakho. Lidlelana usuke waphula izivumelwano. uNkulunkulu kunemithetho ayimisile uma uya empini ukuze unqobe ngaye noma yena akunqobele. Bamba lezi zinto ayishoyo yizona ezokwenza ukuthi uNkulunkulu akwenze lokhu akuthembisa khona. Nikhona abathandekayo? Uthintele umakhelwane, athanda wemakhelwane. Ungalenzi iphutha. Ungayilaleli imigomo, imibandela uNkulunkulu ayimisile. Hallelujah. Ngoba uma sikhuluma ngokunqoba ngendumiso ngokuhlabelela ngokudumisa inkosi kukhona uNkulunkulu asimisele khona yenzani nje nakhona kuzoba nje. Verse 1 uphele ku verse 4 Deuteronomy chapter 20. Uphuma ukuyolwa nezitha zakho. Bambaka. Nxa usuka la ngibamba makhelana ungunderstand. Uyobhekana nani? Nezitha zakho. Unezitha ngenxa yohambo oluhambayo lukaNkulunkulu. Number 1 isitha sokuqala uSathana. Nibanga naye. Nibanga ukuthi yena wayemkhulu eligugu enhlizweni kaNkulunkulu. uNkulunkulu wayebheke kuyena wonke ngizothini ubudunyiswa kwakhe kwakusesandleni kwakubekwe esandleni sika Lucifer. Waphambuka walahlekelwa iposition. Kwasekuthathwa wena kwathiwa asenze umuntu ngomfanekiso kanti yena wayemuhle enconywa amazulu
ngivumele ngifanekise kwakuthi mangabe uLucifer ethi uyadumisa amazulu bathandekayo ananele athi uyamuzwa kodwa ukubona uma umuntu engena bazala nekutopha kahle ngisho engakasho lutho angizwanga makhelwane uhleka noma ungaqondile wenziwa yini ngicela ukukhombisa example eyodwa uma utopha umuntu kukhona lapha ngisho enganakile khona eresponda kuye isabela kuyena bese hawu abone umuntu uthi hey ngenzwa ilento eshiwoyo ngami uLucifer ethi mayekhuluma kube khona ethi amazulu uyasazi lo wabona imbogo bazalwane mayehaya isilo ngisho amathwala ngigcwele kangakanani kwesabisa kangakanani kuthi icoso lelo angene ngalelo gunyo uthi ngiyaziwa ukuthi mina ngubhejana waphuma esiqiweni kuvalile izinto zingavumi haleluya Amen. besema ngalelo gunyo ukuthi la ngilo kade shiwo ngibheka amakhala nokhona ngilo kade wena wendlovu enamandla enganakile wazana uvele wahleka wajabula kuthintwa yena uyayizwa bathandekayo Amen. noma abamazulu abebhizi kanjani uma ephakamisa indumiso uLucifer abejika hawu mana konke kukhona isitha sakho sokuqala kuSathane ngoba wena uyilo muntu namhlanje uyilo othi mangabuthi nje uvala isicapha uthi wena uphakeme athi amazulu bese uthi uSathane ubani ke lowo ngoba ngangimjikele lowo ngithi akekho ozongena endaweni yakhe wena usuthatha indawo yakhe makalwe nawe wabona umuntu exoshwe emsebenzini noma demote umuntu uqashwe wena bese uyangena uyasebenza kanti awazi ukuthi wayekade icuthele hawo ngisho igama right le mhlawumbe ube actor hayi kabi wena usiyafika uyangena uqamba uyasebenza lokho ekududula nje uzosuhletshelwa abanye uthi hayi phela wayekade efuna ukungena la manje wena uyamthunuka ngoba utsuke wathatha indawo unesitha sokuqala ke siSathane esithi nje wena uthathe indawo ufuna uthi mawufika kuyena ungambabazi yena ubabaza uSathane utshela uNkulunkulu ngoSathane uthi mkhulu kangakanani empilweni yakhe baba ngiyahlupheka baba kumnandi lokho okwenzeka athi uNkulunkulu awu kodwa uma ubungasho mina bengizokubonisa ukuthi ngingubani manje wena ungitshela ngoSathane ukunikela lokho kingqa kuSathane ukuthi ukuze ungamdumisi uNkulunkulu udumise bani yena ninjani hayi siyaphila sihamba nakho ubantu enihamba naye isitha osimemezela kubantu ukuthi kukhona lokhu uhamba nakho hayi siyaphila yizizifo zenziwani izifo la kubingelela siyapraiswa hayi siyaphila indlala ezweni yenziwani indlala iyapraiswa wena uBishop mawumbingelelo ngisho makuthiwa umfica kunjani navela athi hayi inkosi iyangisiza kakhulu kukho konke inkosi iyamsiza kakhulu kwenzakalani ngangafolanga kudabuka itende kwadabuka itende emise imvusela dabuka laphela kunoma sengiyamcheka ngifuna ukucheka baba ninjani baba hayi ndoda uNkulunkulu uyangisiza kakhulu uyena noma engakime ezintweni zonke ninjani nina bekufaka qala thena sekudabuke lidatshilwe umoya waphazamiseka na inkosi iyangisiza mawusuthi lokho etende hayi lokho etende sibona ukuthi bazolithunga lizohlanganiseka uNkulunkulu amakehluleki uye lo wanginika lona unamandla ukuthi lithungwe naleli ngisho ngavezela isha ungusomandla usemdumisile useyeza usomandla uthi khona umuntu ongaziyo ngizovela zwana ku verse 1 yabo Nxa uphuma ukuyolwa nezitha zakho Yebo. bese ubona amahashi bambaka bese ubona ini 1 amahashi yebo 2 izinqola yebo nabantu abaningi kunawe bambake nabantu abanjani
abaningi kusho ukuthi neziqhwaga nazo esingaphezulu kwakho nezikhondla khondla ezisabisa engaphezulu kwakho uthini uNkulunkulu yebo ungabesabi oh bamakhelwane ungabe sabi yini le amahashi ingqola abantu abaningi kunawe but uthini ukapteni wempi okuyona ungabe sabi ngobani qhubeka ngokuba usimakade uNkulunkulu wakho unawe oh ungesabi ungabe sabi futhi ngokuba usimakade uNkulunkulu wakho unjani unawe musukubesaba themba lo hamba naye uyabona ingane mayifika shawe enye ingane yakhala yahamba ishayiwe bese mhlawumbe ihlangana nomzali qhamuka kubaba wayo kwenze njani bangishayile obani awuhamba ongikhombisa lokushayila ngizomlungisa indaba yakhe bese ihamba lapha phambi kwakhe ingane iye kule ishayile ayihambi njengaleya ndlela yaqala ifika ikhala ihamba isishesha ifuna ukomqhweba lothi wosa wena ngithi mina unjani ungishayile ukhona ongekwe umshayi ngifuna ukulibeka ukuthi amuthi wena ungishayile futhi ungishayeleni ungishaye kanjani hayi ke masubuza ukushaya iphike uyozwa ke nawe nalana ngithintekile leso sibindi usithatha phi kulo onamandla ahamba naye uthi uNkulunkulu nawe mawungasabi ngokuba uNkulunkulu onawe qhubeka yena owakukhuphula eGibhithe ubani owakulanda ezonweni ubani wakukhipha kulezi zinto ezazikucindezela ubani wakukhulula kulesiqalekiso sozalo ubani wakukhipha kulamafinda ayeboshiwe uyeke onawe nasempini haleluya akafikanga wakusindiswa siyakuyekelela unawe nakuseyimeni zonke ukuba kusindise kuzo haleluya qhubeka kuyothi lapho nisondela empini umpristi afike akhulume kubantu nayo ke inkinga abathandekayo ngivumele ngibeke kanjalo ukuthi inkinga thina uma sibhekana nempi sifuna ukuqala siyoyilungisa indaba yiphi bese sibuye sizo report kanti wena ngabe uyamemeza uthi khuluma izwi mpristi kaNkuluNkulu kunempi amen uthi umthetho kaNkuluNkulu mawubhekana nempi biza umpristi akhulume izwi haleluya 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 and uma uvukelwa izimpi emsebenzini bazokutshela abantu bathi kungangcono uzama ukuyiqinisa inkulu lempi obhekene la sekukwena ukuthi wazi ukuthi ngokwemthetho yala umikhona ugijimela ngakuphi amen haleluya amen phinda umpriest kuyothi lapho nisondela empini umpristi afike akhulume kubantu yebo athi kubo yizwa Israyeli namuhla nisondela empini ukuhlasela izitha zenu yebo inhliziyo yenu mayingadangali izo yenu one mayinga dangali yebo ningesabi 2 maningesabi yebo ningaqhaqhazeli 3 maningaqhaqhazeli 4 ningabi natwetwe phambi kwazo bamba makhelwane ubhekane nani phakama ke uthatha isibindi haleluya lempi lamafilisti wabona namhla awusophinde wabona nangelinye ilanga amen haleluya haleluya lempi obuyazi lempi ebibhekane nabo awusophinde ibone lapha futhi mawungaqhaqhazeli phambi kwayo amen mawungesabi mawungabi naluvalo haleluya mawungabi nalo itwethu ukuthi kuyakwenzelana ukhona usimakade haleluya ukhona uJehova amen nikhona bathandekayo Jesus haleluya uyena omina umpriest yofike nje akhulume izwi mawungasabi haleluya uNkulunkulu ukhona phakathi kwethu yabo phela verse 4 usimakade uNkulunkulu wakho nguye ohamba nani anilwele nezitha zenu ukuze aniphe ukunqoba angithi lithi lenkosi uyena ohamba nani uniphelezela ukuba nilwe nezitha zenu nizinqobe lisho njalo ngithi yabo angizwanga makhelwane alisho njalo lisho njalo yabo
lithi uyena ohamba nani uyaniphelezela ukuba niyolwa nezimpi zenu nize ninqobe. Nguye osihlelayo, hamba phambili. Thani makhelazi ama-errors ayawuvimba umshini bokhipha imali. Nguye osihlelayo, Angizwanga makhelwane. nguye osihlelayo. Phela fa uyibambe bazalwane, ngicela uyibambe lemthetho. Ukuze ungaphambanisi mawufika phandle. 1, mawubona amahashi, izinqola, abantu abaningi kunawe. Uthi uNkulunkulu mawungesabi. Mawungashawa luvalo. Bizani umpriest ezinjani? Akhulume izwi. Uthini yena? Uthi maningesabi. Maningabe novalo, maningashawa yitwetwe bathandekayo. Ngokuba uJehova uNkulunkulu unjani yabo? Nguye ohamba nani. 1, nguye ohamba nani. Okwesibili, Anilwele nezitha zenu. ubanolwayo. uNkulunkulu. Nanso ke inkinga. Thina sifuna ukufika ini? Imkhono. Uthena mawungesabi, mawungashawa uvalo. Nguye ohamba nawe. Amen. Uzokwenza nje behamba nawe. Uzokumdedele alwe. Amen. Hallelujah. Uyabona nje bathina sigida la, sigidela khona ukuthi yena usempini. Uyadiliza, uyakhithiza yena. Amen. Thina siyamgidela sithi wena onamandla, wena oliqhawe, wena ophakemeyo, wena ongahlulwa ilutho. Ubani ongalwa izimpi anqobe njengawe? Hallelujah. Ubani umkhululi wezizwe ngaphandle kwakho? Amen. Ebeqhubeke na ebelwe benqoba thina besigida kuye. Hallelujah. Ungesabi, uhamba nawe, uyena ozakulwela, yebo? Anilwele nezitha zenu ukuze aniphe ukunqoba. Yena uzosenzana esimayiselwini. Uzothi mayiqedwe ukulwa bese sakithi. Athi babonyawo kulempi naleyampi ngicela wena ukuzokunika ini manje? Ukunqoba. Akasho ukuthi bambisana nami empini, uthi ngizokunika Ukunqoba. bese wena unikwa ukunqoba. Hallelujah. Awukwazi ukunika lokunqoba kanti usukwashaya uvalo. Usuke wesaba. Ngoba ngenkathi wesaba ushaya uvalo uzocasha nosomandla. Kanti fanele wena uyababheka kanye nosomandla, umlethe usomandla. Amen. Hallelujah. Umlethe eyindoda yempi. Amen. Bake babasusela impi bathandeka eBabylon. Babatshela ukuthi kunesithixo esimisiwe. Kuyothi mangabe kukhala umusic, wonke umuntu ezinjani akhothame, aguqe. Lithi iBhayibheli insizwa oMeshek, oShadrach, oAbednego abakhothamanga. Base beyabizwa kwathiwa hayibo yini nani ngakhothami, sicela ukunika ithuba. Kwasho ukuthi bazali bayamaza bahamba naye. Bayazi imithetho yempi yakhe. Hallelujah. 1, maningabesabi inkosi yaseBhabhiloni kodwa siyisabe egameni likaJehova. Amen. Bathi kubona guqani bathi asikuguqa, Amen. asishawa naluvalo. Jesus. Bathi siyakuniphosa emlilweni, bathi niyafuna kwazeke Amen. ukuthi esihamba naye akasabi imlilo, unamandla okusikhipha nasemlilweni. Hallelujah. Bese bethi noma ngesikhiphe akusho ukuthi mengakhiphanga thina akakhiphi umuntu, kodwa kuyakwazeka ukuthi thina sethembekile kuye, Hallelujah. asinalo uvalo ngenxa yakhe. Hallelujah. Lithi iBhayibheli babathatha bathi mabe baphonsa emlilweni bathola ukuthi kushala ababaphonsayo, laba baphoswayo kunomnqaki wabo banqakileyo, wabanqakela kuye yena umlilo oqothulayo, wabangaphakathi kubo. Lo mlilo waqothula bonke abantu kwasala bona. Lithi lenkosi babona lapha phakathi sebegida bathandekayo. Hallelujah. Bathi sembathise, sembathise ngenkasimulo yakho, nasemlilweni sembathise. Hallelujah. Bathi mabegida inkosi yaqhweba abantu yathi hayi babunyawo bebengabethathu lantu besibafake lapha. Kwangathi manje sebebana, kodwa uma ngibuka lo wesini simo sakhe sifana nesimo somuntu wasezulwini. Akuyena umuntu wala emhlabeni, uyobahola phambili. Hallelujah.
belithi iBhayibheli inkosi yayeleza ukuthi ababizwe. Bababiza abantu bathiwa Meshach, Shadrach, Abednego. Inkosi yanbiza. Lithi iBhayibheli bakhishwa. Mabekhishwa base beyavivinywa. iBhayibheli lithi 1 akukho ngisho unwele olulodwa olwashayo. 2 akuzwakalanga ngisho intuthu ezimpahleni zabo bephuma phakathi. Umlilo oqothulayo waphika konke. Ngoba uthi yena mawuye empini naye 1 mawungesaba. Amen. Mangashaya uvalo. Hallelujah. Yazi ukuthi yena uphakathi kwethu. Uza kusilwela asinike ini ukunqoba. Hallelujah. Bekumakhelwane. Thatha novalo. Lisele phansi. Sele phansi. Awu hayi ukuthi lizo lu Lusele. sathi ngaze ungathekisele uthi uvalo khithi. Uzwile makhelwane. Alwenzi njalo uvalo. Ngoba uJehova unawe. Uthi yena zakukulela kunqobele bese kwenze njani? Aniphe ukunqoba. Banikwa no Meshach. Banikwa lithi iBhayibheli ngenxa yalokho banikwa ipromotion. Yathi inkosi kusukela manje oyokathuka uNkulunkulu walamadoda noyophambana uyakushiswa ngomlilo kanje. Kwashintsha iBhabhiloni lonke bazalwane lathobela laba ababathathu abafike nempi yasezulwini yathobisa umuzi wonke. Oh umuzi wasemthonjaneni uyathoba. Hallelujah. Uyathoba. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Qadela. Phinda verse 4. Kusimakade uNkulunkulu wakho nguye ohamba nani anilwele nezitha zenu ukuze aniphe ukunqoba. Uyasipha yena ukunqoba. Ake siboneke abantu abawu4 abahamba naye. Ababamba isibindi bangashawa lovalo. Bayithola lemphumela. Khona nathi sizokwazi ukwenza njengabo. Hallelujah. Amen. Number 1, 2 Chronicles chapter 20. Verse 1 phela 3. Kwathi emveni kwalokho kwafika abakwaMowabi Yebo. nabakwa-Amoni Ngicela ulibambe nabanye ivesi esilifundile uma ngabe ubhekana nesitha sakho ubona ini amahashi nezinqola nabantu abaningi kunawe. Muphi umakhelwane le 3 awumuphi? Muphi? ubona amahashi ezinqola nabantu abaningi Umcele kakuphi bese umnikele umuzi uthi uyakubambani uthe yini awungishaya uvalo baza khona uthi amahashi namahashi awu bathandeka odwa nje. Hallelujah. Angithi uyibambile bathandeka uma ngabe uhlangana nale 3 isho njalo izwi lenkosi yabo. Kwathi emveni kwalokho kwafika abakwaMowabi Wafika abakwaMowabi yebo nabakwa-Amoni yebo nabanye bakwaMehuni yebo bezokulwa noJehoshafati bayizitha sikabani njengamanje. zikaJehoshafati. Qhubeka. Kwezabanye bamazisa ngalokho uJehoshafati bathi kuza isixuku esikhulu esivela phesheya kolwandle Ya. e-Aramu manje sesingase Hazezoni Tamari eliyi-Enigedi. Kuza ini isixuku esikhulu ya sibheke kuwe sizohlasela futhi sesondele. Qhubeka. uJehoshafati wesaba Jehoshaphat waseyasaba. wayesezinikela wafuna usimakade. Bambaka makhelwana. Lwafika uvalo oluthi kuza impi enkulu. But wayesenze njani yena? Wajika. Waya kusimakade ukapteni wempi. Wazo report again ukuthi bheka njengokwemthetho yempi ngize kuwe. Amen. Wajika ukuba afuna ubuso benkosi. Angabuki isimo kodwa abuka uNkulunkulu omkhulu athi Nkosi kuzimpi.
zwana mayifika kuyena yabo wafuna usimakade wamemezela ukuzila ukudla Yeah. kulo lonke elakwaJuda. uJuda wabuthana ukuba acele usizo nayo kusimakade. onke indaba uJuda wayesiyasondela wangakhuluma indaba ukuthi baningi kangakanani abezayo Amen. inkulu kangakanani impi esondelayo but uJuda waya kuNkulunkulu Amen. waphakamisela izandla zakhe kusomandla Hallelujah. wathi umkhulu wena uyesabeka Amen. ungumulu wezimpi wena uzinqobe kunempi esondelayo efuna wena Hallelujah. Amen. bacela ukusizwa nguNkulunkulu Hallelujah. Amen. bangavumela ukuthi bathi hey makhelana lalela sekubhedile phela naba bakwaMoab bela siye kuNkulunkulu Amen. qhubeka Baphuma kuyo yonke imizi yakwaJuda ukuzofuna usimakade. uJehoshafati wema ebandleni lakwaJuda nelaseJerusalema. kwakufanele-ke ameke bazalwane uma engayazi imithetho kaNkulunkulu yempi athi bathandekayo kunempi enkulu ezayo angazi noma siyawuphinde simame njengesizwe kwangathi kuphelile ngathi sibona sengathi lona onakho okuthila aqoqe khona ngoba sekufika emaphethelweni ake sizwe ukuthi wathini Endlini kaSimakade phambi kwegceke elisha wathi, ya Simakade uNkulunkulu wokhokho bethu, qhubeka kanti wena awusiye yini uNkulunkulu ezulwini? yebo Nombusi wemibuso yonke yezizwe na? awusiye yini uNkulunkulu wena ezulwini nombusi wemibuso yonke na yebo Esandleni sakho kukhona amandla negunya. yini leyo bazalwane phela kukwaJuda lapha yini le esandleni sakho kukhona amandla nani indumiso leyo wangakhononda uJoshafati wathi Nkosi awuyena uNkulunkulu wena kuphi ezulwini haleluya Hallelujah. esandleni sakho kanti akukho yini amandla nani negunya yabo Akekho ongamelana nawe. awu Nkosi yami akasho ukuthi hey abakwaMoab somandla sebela uthi akekho ngamelana nawe qhubeka Wena uNkulunkulu wethu awuxoshanga yini phambi kwabantu bakho uIsrayeli? wena uNkulunkulu wethu awuxoshanga yini kuphi phambi kwabantu bakho uIsrayeli. yebo Ababakhe kulelizwe. ababakhe kulelizwe baxoshwa ubani uNkulunkulu ebaxoshela bani uIsrael ubani oxosha izizwe uNkulunkulu kodwa ixoshela bani awunisekhona kodwa bathandekayo nikhona nikumakhelana high five uthi bakhona ngikhona sikhona haleluya akuwena yini owaqosha izitha kaIsrael phambi kwakhe na yebo Ababakhe kulelizwe. yebo Walinika abozalo lukaAbrahama umngani wakho. nguwe owaqosha babakhe kulelizwe ngicela ningipha ufunda sesitsha ngisho imic wabanika abozalo kaAbrahama ngoba uNkulunkulu esethembiso obuthembisile wathembeka ukufeza ini isethembiso yebo Abozalo lukaAbrahama umngani wakho kuze kube phakade na? yes Bahlala kulo. Bakwakhela kulo indlu engcwele ukuba ibe ngeyegama lakho. ufika nendumiso kuye akafiki nokhononda akafiki nokukhala uthi Nkosi ngiyakhumbuza nguwe wabakhiphayo nguwe wabanikayo nguwe Nkosi wabanqobelayo jumpa ke uye ku verse 14 uphele ku 19 Umoya kaSimakade wafika kuJahaziyeli. ngalesikhathi bezani bathalana uJoshafat ezani emdumisa embabaza emncoma emkhumbuza ukuthi ungubani aminaye nahamba naye umoya kaSimakade wenze njani wehlela phakathi kwabo yebo Wafika kuJahaziyeli kaZakhariya kaBenaya Yes. kaDaniyeli kaMathiniya umlevi. Yebo. Omunye wozalo lukaAsafa ephakathi kwebandla. Yebo. Wathi yizwani nina nonke bakwaJuda. ya
zakhamuzi zaseJerusalema Yebo. nawe Nkosi Jehoshaphat Yebo. usho kanje kini usimakade uthi Kwangathi uthi usho kanje kini usimakade uNkulunkulu enimdumisile Jesus enimnika ibongo namncoma hallelujah uzwile ngenkathi ephakanyiswa hallelujah uthini phakathi kwathi yebo uthi ningesabi oh iyaphinda imithetho yempi uthini uSomandla 1 ningesabi yebo ningaphela amandla okwesibili ningaphela amandla yebo ngenxa yalesisixuku esikhulu ngenxa yalesixuku esikhulu yebo ngokuba impi ayisiyo sengenze i-change over kusukela manje sekushintshe abantu ababhekane nempi akusayona yena hallelujah ipi ngenxa yendumiso sengeyami hallelujah mina onikwe indumiso sengizolwa yes Lord hallelujah nina ngizolinika ini ukunqoba hallelujah qhubeka ngokuba impi ayisiyo eyenu ingeka uNkulunkulu yebo kusasa yehlelani kubo hayi basa ningaqashi kusasa Jesus uma sihlukana kule ndawo yehlela kwizimo zonke hamba uyobhekana nazo ukhona makhelwane hallelujah qondana nezimo zonke ubhekane nazo amen uthi Nkosi sengibuye endlini yakho ukudumisa wena hallelujah ngihamba namazulu amen ngiyobheka lezi zinto hallelujah kusasa yehlelani kubo yebo bayobe bekhuphuka ngommango wasezizi niya kubafumana egcineni kwesivuno hayi ukuthi bayakunifumana bayakufunyanwa yinina amen Jesus qhubeka phambi kwehlane eJeruweli yebo akusikho okwenu kulwa bambaka makhelwane yaphinda imithetho yempi akusikho okwenu okwethu ukulwa mbambe ngesandla makhelwane uthi lalela ngiyakudonsa manje ngiyakukhipha empini phuma empini phuma akukhona okwakho ukulwa amen mawubona ngathi ubhalansile uvela usukuma umphakamisa uthi phuma hallelujah hayi bo memezela phuma phuma empini empini akukhona okwakho ukulwa hallelujah phuma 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 akukhona okwakho ukulwa phuma nje kule nto yokulwa kunomuntu okwazi ukulwa izimpi hallelujah okwakho ukuphakamisa izandla Jesus siphakamisa izandla kuye Jesus sithi ungcwele wena Somandla hallelujah uliqhawe linamandla glory to Jesus ungumulu wezimpi azinqobe yes Lord siphakamisa izandla kuye amen sithi umusa wakho umi phakade yes Jesus haleluya Amen. siphakamisa izandla kuye sithi uNkulunkulu kaAbraham yes Lord owathembisayo makwenzeke hallelujah Jesus phuma kuphi ke manje impini akukho kwenu ukulwa hallelujah qedela akusikho okwenu ukulwa kulempi zihleleni nime nibone ukunqoba kukaSimakade nina okwenu kwezenjani ukuzihlela ukuzihlela ukuthi bathandekayo inkonzo imi kanjani khohlwe izimpi sizodumisa inkosi bathandekayo sikhohlwe ikho konke hallelujah sizo okwethu kuyihlela nje inkosi awuthi mawufika izibongo uzithole hallelujah wena ungumulu wezimpi thina sizokunika udumo qhubeka nina Juda neJerusalema ningesabi ningaphela amandla phumelani kubo kusasa ngokuba uSimakade uza kuba nani verse balo verse 17 all right qhubeka uye ku 21 phela 25 eselulekene nabantu wabeka abayekuhlabelela kuSimakade bevunule ngobungcwele bambake bathandekayo sebelizwile izwi sebeyithathile idirection neinstruction kucommander basebeyilulekana bahlelana bathi ke sicela wonke amaqhawe aphethe inkemba alwayo ame ngemuva sicela wonke amaqhawe kamoya
aphethe inkemba ezi ukuhlabelela ama instruments okudumisa uNkulunkulu babe ngaphambili bavumelana ukuthi lalane ke bathandekayo sizobonga yena asizokubheka isimo. Amen. Uma babe ngabambisene ngezwi elifanayo babezokhala bethi laba ahlehliselwani manje qhawe aphethe inkemba balulekana ukuthi sithe masimfuna wasabela. Qhubeka. Bevunule ngobungcwele behamba phambi kwamabutho bethi Lobu bungcwele bazalwane isikhali i-uniform yokumema ukhomanda ukuthi ayibone impi yakhe ayihole. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Belulekana ukuthi yilaba bazoma kodwa behlobiswe ngani Ngobungcwele. Masizihlukanisele kazimulo kaNkulunkulu. Khona uNkulunkulu enkazimulo ezoba phakathi kwethu. Akwazi ukuthatha indawo yakhe ngoba simmemile. Qhubeka phela 25. Bongani usimakade ngokuba umusa wakhe umiphakade. Nansi into abafike bayenza lapha bathi siyavumelana. Sizofika lapha sishaye nganasi isikhali. Siyawuphakamisa izandla zethu sithi bongani uJehova. Ngokuba muhle. Ngokuba umusa wakhe umiphakade. Singabe sayikhuluma indaba ukuthi kuzobani. Sibhekane nobani. Sikhohle ukuthi kusempini kukhona abaphethe inkemba. But ake sidumisa uNkulunkulu iqhawe lasempini. Simmeme simbize abekhona. Uzobe seyalwa yena. Qhubeka. Kwathi ukuba baqale ukuhalalisa nokudumisa. Bamba ngamakhalana. Kwathi ukuba bese njani baqale 1 ukuhalalisa nokudumisa. Kwathi babaqale 1 ukuhalalisa nokudumisa. Hayi khona nto ukhala ukuthi hey mama umjaji asivalelisana hleze singakuboyi lapha. Ungabaza lokho ngithi. Hey babuphakathwayo asazi lesimo sophela sinjani. Bathi asihalalise. Masidumise. Hallelujah. Base beyaqala bahalalisa. Bathi Jehova umuhle. Umusa wakho umiphakade. Jehova unamandla. Ubani ongala nawanqoba. Jehova uliqhawe. Umuntu wezimba zinqobe. Bahalalisa badumisa. Yebo? Usimakade wababekela abazobalalela unyendle abakwa-Amoni. Yebo? Abakwa-Mowabi. Abakwa-Mowabi yebo? Nabasentabeni Siri. Yebo? Ababephumele ukumelana noJuda. Laba babebhekane noJuda yebo? Banqotshwa bonke. Benzwa njani bathandekayo? Banqotshwa bonke. Benzwa njani bathandekayo? Banqotshwa bonke. Simo zakho senziwa njani mzalwane? Siyanqotshwa. Konke kuyanqotshwa nje basikule ntaba sizobonga uJehova. Hallelujah. Amen. Qhubeka. Abakwa-Amoni nabakwa-Mowabi bamelana nezakhamuzi zasentabeni Siyeri. Bababhubhisa baphela nya. Yeah. Kwathi sebeqothule nya zonke izakhamuzi zaseSiri. Sebeqothule konke bazalwane yebo? Base bephenduka bebulala nabodwa. Wasevele nje kuvuka nje kwaphenduka kwathi uyangiyathela nawe uyangiyathela zashayana. Unomphelo saqedana. Izitha zakho zizophendukelana phambi kwakho. Abebeze kuwe behlangene abantu bazokuchitha. Bazonyathelana baqothulane bona. Jesus, hallelujah. Hallelujah phambi kwakho. Yes. Ngokuba lemba akusiye yakho. Hallelujah. Bekuza kuwe beze ngolayini owodwa. Yes, Lord. Kodwa bobuyele emuva behlukene kasikhombisa. Hallelujah. Glory to Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Baphendukelana bodwa baqothulane yebo? Bakuphi bona ngathi qothulana abantu? Bongani uJehova. Ngoba muhle umusa wakhe umiphakade. Hallelujah. Ngenkathi bephambisa izandla bebonga uJehova ngale izitha zezenjani siyaqothulana. Hallelujah. Uyabona ukuthi mawumosha isikhathi ubukana nezitha. Kanti wena ngabe ubuka usomandla ubuhle bakhe. Hallelujah. Yena adile nezimo zonke. Hallelujah. Yenze njalo makhelwane usuka kule ntaba. Jesus. Hallelujah. Ushaya uluvalo. Amen. Sawubheka kuye. Jesus. And impi akusiyona eyakho. Hallelujah. Qedela. uJuda efika embonisweni ehlane. Nangu uJuda uyasondela uyadumisa. Uma efika yebo? Waphenduka wabuka ngalapho kwakunesixu kukhona. Wayisiyaphenduka siyabheka kubo makhelwane wathi bebeza ngapha.
nangapha yebo bheka Bheka. kwakulele izigingqane zezidumbu zidindilize phansi bengakafiki bona beseze besaqalaza ukuthi bangakephi bathi babheka sekuphelile idumbu zodwa phansi yebo kungekho noyedwa ophunyukile kungekho akekho kusho ukuthi nalo owayeshaya omunye lo wayecoboshisa okugcina kwathi eseshaya wacoboshisa okugcina lo omunye ongemuva wangakapheli kahle wathi ngeke usale nawe kwangatholakala uyayibona into enjalo kufe kungabe sasala nothi uyimini engishayile kungabe sabikho umuntu nongachaza nje ukuthi hey kwenzanini la qhubeka uJehoshafati namabutho akhe kwathi lapho befika ukuba babuthe impango kubo bambaka makhelwane ngicela uyibambe le kwathi kuba befika babuthe impango kubo yebo bafumanisa kubo ingcebo eningi kakhulu abakwazanga ukuyithwala ya ngosuku lwesine babuthana esigodini kusho ukuthi kwabathatha insuku engaka ukuthutha 3 kwasekuthi ngosuku lesine babuthana kuphi esigodini qhubeka iBeraka yebo bambonga lapho uSimakade yebo igama laleyo ndawo labizwa ngokuthi isigodi iBeraka labizwa umbhalo obhala ukuthi isigodi sakuphi kodwa labizwa emva kwaleyo ndaba lithi iBhayibheli leso sigodi sebeqedile ngosuku lesine babuthana kuso ukuba bezokwenzana kuleso sigodi ukuba bambonga uNkulunkulu iBeraka igama elihamba lisuse igama elithi Barak okusho ukuguqa ngamadolo uzwakalise ukubonga benzani kulesi sigodi badumisa uNkulunkulu kwathiwa isigodi sendumiso kwadunyisa uNkulunkulu umulu wezimpi azinqobe haleluya bathandekayo ake kuvela izimo emndenini ake kuvela izimo empilweni yakho uvela wena wakho usuku kube usuku lendumiso hayi lokhonona haleluya nithi manikhumbula nomndeni ukuthi kwaba yilolu usuku esabonga ngalo amen kwaba yilolu usuku esanqoba ngalo haleluya ngoba thina impi akuyona eyethu amen ukubona makukhona impi siyahlakazeka omunye nomunye hamba ulala ungathandaza nje ukuthandaza ngoba kunani kanti bekufanele makunempi sithi ake sizombonga sikhohlwe yimpi omkhulu wena uyamangalisa haleluya ngophezulu konke amen nangalolu suku khona haleluya phela kuverse 28 uJehoshafati wabahola bonke abantu bakwaJuda nabaseJerusalema babuyele eJerusalema ngentokozo bambake yebo ngokuba uSimakade wayebathokozisile ngokwehlula izitha zabo ubani owahlula izitha uSimakade kusho ukuthi ubani owalwa uSimakade phuma ekulweni phuma empini ngene endumisweni haleluya uSimakade uzona babuyele emuva ngentokozo amen khona lapha baqala khona ke kodwa sebefikile yebo bafika eJerusalema bephethe izigubhu bafika eJerusalema bephethe 1 izigubhu yebo amahabhu yebo namacilongo yebo bangena endlini kaSimakade abaqalanga endlini zabo bebuye empini angithi before baye empini babehlangene beyisizwe amen befuna ubuso benkosi haleluya baphuma izwi kukhomanda bakushona empini uma bebuye empini baqala kuphi babuthana futhi amen bephethe onke ama instrument bangena endlini kaSomandla bamdumisa sekuyini leyo sekuyi celebration masambe part neviki siyonqoba siphinde sohlangana ngesonto si celebrate again haleluya hallelujah haleluya ngoba sesiyalwazi udaba lwethu ukuthi impi akuyona eyethu masubhekane nayo 1 mawunge sabi mawungashawa uvalo mawungabi nalo utwetwe ngoba uJehova uNkulunkulu njani unawe phuma kule ndawo ke wazi ukuthi ngizobhekana nazi izinto ngingesabi ngoba ngihamba noSomandla haleluya abesibili Joshua chapter 6 verse 1 uphele 6
Amasango eJericho ayevalile ngaphakathi nangaphandle ngenxa yabantu bakwaIsrayeli. Yebo. Kwakungaphumi futhi kungangeni umuntu. Kwangekho umuntu ophumayo. Kwangekho umuntu ongenayo. Kwakuvaliwe ngenxa yabantwana bakwa Israel. Izinto zivalile ngenxa yakho. Izinto zivimbile ngenxa yakho. Bamba, yebo, qhubeka. uSimakade wathi kuJoshua, Wayesethu kuJoshua, bheka, ngilinikele kuwe iJericho. bamba makhelwana, konke lokho inkosi ekubeka esandleni sakhe ikunikele kuwe. Lo mndeni inkosi unikele kuwe. Lo msebenzi inkosi unikele kuwe. Amen. Lempilo inkosi inikele kuwe. Hallelujah. Yonke lento inkosi inikele esandleni sakho, yebo. Lona kanye nenkosi yalo namaqhawe alo anamandla. Uthi uNkulunkulu nenkosi yakhe namaqhawe alo kanjani? Anamandla. Kunjani konke kunikelwe esandleni sakho. Indonga zaseJericho uma ufunda umlando kuthiwa ububanzi bazo kwangangena ingqola ezisithupha zempi. Inqola le yempi edonswa amahashi zingamiswa sibe u6. Kwakwakhe imizi phezukwazo indonga. Ubukhulu bazo kukhona ababehlala khona abaqaphi bomuzi. Uma udonga bathandekayo ngivumele ngifanekise ukuthi uma udonga kuthiwa nje lo hafa leli tende ngamabomu. Ofishe isikhala esincane lesingqola ezu6. Noma lunganali nje itende udonga. Mawulibheka ngamehlo kuthiwa lizodilika. Uma ungalibuka ngamehlo enyama uzoshawa nokwesaba kuzo ngoba uzothi ngizothi mangisondela kwaze noma bangishaye laba baphezulu uthi uNkulunkulu ungesabi ngikunikele konke esandleni sakho inkosi yalo iJericho amaqhawe alo anamandla sekuyifa lakho awuthi konke okubhekane nami usomandla usekunikele esandleni sami. Hallelujah. Kunikelwe kuphi? Esandleni sakho. Ungabusesaba kunikelwe. Kuthotshisiwe kwanikelwe esandleni sakho. Hallelujah. Bhekana nakho. Amen. Qhubeka. Niya kuhamba niwuzungeze kanye umuzi. Uyakukwenza lokhu izinsuku eziyisithupha. Nizowenza njani bathandekayo? Nizowuzungeza. Ini? Umuzi. Anizokwenza lutho nje niyazungeza. Uyayizwa leyo? Ngalesikhathi nizungeza bayanibona. Ngalesikhathi nizungeza nibona nobukhulu beindonga. Ngenkathi nizungeza nibona namaqhawe anilunguzayo. Abasho ukuthi siyanibona njalo. Zwani ukuthi somandla uthini bezungeza, yebo? Nabapristi abayisikhombisa bephethe amacilongo ayisikhombisa. Ningaphethe ikhali, niphethe nje amacilongo. Ezimpondo zezinqama. Yebo. Behamba phambi komphongolo wesivumelwano. Yebo. Ngosuku lwesikhombisa. Uyini lo mphongolo wesivumelwano? Usho indawo kaNkulunkulu okhona phakathi kwabantu esimene esiphathekayo. Amen. Inkazimulo yakhe ephathekayo. Ekhona uNkulunkulu ehamba nabantu. Hallelujah. Ezungeza umuzi. Izindonga zimbona uNkulunkulu ezungeza. Hallelujah. Izindonga zimuzwa uNkulunkulu enyathela. Hallelujah. Izindonga zizwa izigi zowasezulwini ezungeza. Hallelujah. Singahlulwa yini ukukhothama makuzungeza yena? Wena mawungasabi uhamba naye. uNkulunkulu esimene siphathekayo ukuwe. Mawuvela uvela naye, mawukhuluma ukhuluma naye. Mawumemeza umemeza kanye naye. Qhubeka. Ngosuku lwesikhombisa uyakuwuzungeza umuzi kuze kube kasikhombisa. Abapristi bebetha amacilongo. Kuyothi lapho beshaya uphondo lenqama isikhathi eside. Lapho nje nikuzwa ukukhala kwecilongo. Bonke abantu bayakumemeza ngesaho esikhulu. Udonga lomuzi liyakudilika. Bese bonke abantu begasela phakathi. Izindonga ziyakwenza njani? Niyakuzidiliza ngithi lisho njani? Amen. Ziyakudilika. Now nayi ATM phambi kwakho Nkosi yami. Izindonga niyakuzidiliza ngithi. Ziyakudilika zona. Hallelujah.
izona eziyakhothamela uNkulunkulu yakudunyiswa yinina. Lizwi lenkosi lithi niyothi manizwa umsindo wamacilongo ushawa abapriest abalevi nani bese niyamemeza. Niyalikhumbula icilongo elezwakala entabeni yaseSinayi. Izwi lenkosi lithi kwathi icilongo lezwakala umsindo ukhuphuka ngamandla. Abantu bathuthumela ngoba kunesound yasezulwini bathandekayo ekwazi ukuziwa izinto zonke. Lowo msindo wasezulwini uyathotshelwa. Uyathotshelwa. Sinake leyo bazalwane, umsindo unento yenzayo. Yabona nje bungathatha izilwane makukhonto ekhalayo ziyakwazi ukukhombisa ukuthi iyaxwayisa lonto. Bokubone mangabe kudlula kumemeza ngabe iambulance noma imoto yamaphoyisa. Bokunake izilwane njengezinja. Ziyakhonkotha. Ziyayizwa isound lena ukuthi isho into enza ukuthi nabo basabele ukuthi khona ongahambi kahle. Hallelujah. Izwa ini izilwane zizwa umsindo. Umsindo unento izalayo. Ukubona umuntu mangabe ememeza ejabule. Ngisho memeza kakhulu kangana kodwa uma kumsindo okujabula awuxwayisa umuntu. Ake kakhala umuntu kakhulu kumkhala obhlungu kuthuka wonke umuntu ngoba kuzwala ini umsindo. Umsindo unayo imphumela yayo. Kuyathi makhala ke beshaya uphondo lenqama. Hallelujah. Bese abantu bayamemeza izindonga ziyakuwa. Verse 20 yabo. Abantu bamemeza kakhulu wakhala amacilongo. Kwathi kuba abantu bezwe ukukhala kwamacilongo bamemeza kakhulu lawa udonga. Ngakho ke abantu bawuthelekela bawudla umuzi. Zawiswa yini izindonga? Umnikazi wempi. Owesithathu bese siyathatha wesine okugcina. Asibona besithathu kule migomo kaNkulunkulu. Exodus chapter 14 verse 10. Kwathi lapho uFaro esesondela abantu bakaIsrayeli baphakamisa amehlo abo babona. Khumbula imigomo emithathu. Ninge sabi, ninga shawaluvalo. Ingabi natwetwe. Yebo, ngokuba uJehova unani. Phinda ku verse 10. Kwathi lapho uFaro esesondela abantu bakwaIsrayeli baphakamisa amehlo abo babona abaseGibhithe bebalandela besaba kakhulu abantu bakwaIsrayeli. Baphambana ke nemithetho yani yempi yasezulwini. Verse 13 phela ku 14. Kepha uMose wathi kubantu. uMose angithi manibhekane nempi anobiza umpriest. Amen. Umpriest ezenjani? Akhulume izwi. Hallelujah. Nangu uMose ke yebo. Kepha uMose wathi kubantu ningesabi. Muzokhanya maningesabi. Hallelujah. Kulokho engabe nibhekane nakho Sabi. maningesabi. Qhubeka. Qinani nibone ukukhululwa usimakade azonenzela khona namuhla. Qinani nibone ukukhulula usimakade azonenzela khona kwisizini yemanifestation. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Yebo. Ngokuba labo baseGibhithe enibabona namuhla anisayi kuphinde nibabone naphakade. Lezi inkinga obuzazi namuhla awusophinde uzibone naphakade. Hallelujah. Lezi inkinga obuzibona obuzithwela awusophinde uzibone naphakade. Hallelujah. Lenkinga obubhekane nayo sonke lesikhathi obuyazi awusophinde uyibone naphakade. Hallelujah. Ngokuba uJehova ukhona. Amen. Ongumulu wezimpi azinqobe. 19 phela 21. Ingelosi kaNkulunkulu eyayihamba phambi kwempi yakwaIsrayeli. Utheni kathi uNkulunkulu ungesabi ngokuba uJehova uNkulunkulu unawe noma uphakathi kwenu. Hallelujah. Bayahamba labaphuma eGibhithe kukhona abangayazi. Kunempi yasezulwini. Kunengelosi ethunyiwe ehamba nabo. Uma sekufika abaseGibhithe leyo ngelosi
iyona ezolwa impi kaIsrael ngoba uNkulunkulu uthe impi akuyona eyenu. Hallelujah. Ngicela usule emakhelane ezimbini. Ngiyakunxusa ngobubele benkosi nangomusa kaNkulunkulu phela. Yesula. Jesus, hallelujah. Thola umakhelane thani ngiyesula ezimbini ngiyesula bese ngifungile bese ngifinqa imkhono ngiyesula. Sekuzothi makuvela impweni esenjani. Hamba uyohlabelela udumise. Umphakamise. Uthi mawubuye ufice sekuyaca phambi kwakho. Hawu bekade bengathi khona kade bekhuluma kuthiwa hayi akusekho umuntu okhulumayo. Oh siyabonga. Akuvele bazali nakuphume ngisho incwadi bakubhalele uyithathe kwi-email uphakamisele kuJehova izandla. Baba ngiyabonga. Ungumbhali wena ojulile. Ubhala ngaphezulu kwababhali. Amen. Uyaqopha Nkosi kungashintshi umuntu. Ubani Nkosi obengakubhala njengawathi makube khona ukhanya kwabakhona. Khanyisa nakule ncwadi wena ukukhanya kweso. Thank you, Jesus. Wena umuzi Nkosi wakhe entabeni ongesitheke. Ungefiphaliswe ilutho phakama. Naphengwa lombhalo ube intaba yaseSiyoni. Hallelujah. Uthi yabuya kwi-email uthi kukhona obebhalile kuthiwa leyo ncwadi sicela ukuwithdrawa. Oh. Ngokuba okwakho akukhona ukulwa. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Uverse manje. Verse 19. All right. Ingelosi kaNkulunkulu eyayihamba phambi kwempi yabakwa-Israyeli yasuka yaya ngemuva kwabo. Yeah. Nensika yefu eyayihamba phambi kwabo yasuka yaba ngemuva kwabo. Yebo. Yaba phakathi kwempi yabaseGibhithe nempi yakwa-Israyeli. Wasekuphakama amazulu abeshilo bathi impi akuyona eyenu. Ninokwenza manene isibindi nisihlele 26. uSimakade wathi kuMose, yelula isandla sakho phezu kolwandle ukuze amanzi abuyele phezu kwabaseGibhithe naphezu kwezinqola zabo zempi naphezu kwabagibele amahashi. Bambozeka kanjalo. Bese lithi le Nkosi sebewelile. Sebembonile khumbula phela uJoshafat. Sebebuye nempango babuyele endlini kabani? kaSimakade. Nabo sebewelile sebemi ngaphesheya. Bama bonke kanye kanye. Wayesiyabahola abazalwane umlevi. Wathi hashi nenkweli yalo. Ukuphonsa olwandle. Hallelujah. Ubachithile abaseGibhithe. Wenza amanzi abaludonga ngapha nangapha. Wenza umhlabathi woma phambi kwethu. uJehova suwelisile. Hallelujah. Bamdumisa yena owalwa impi wezinjani wayinqoba. Hallelujah. Hamba phakathi neviki. Amen. Usebenza uphinde ubuye ngesonto uzo celebrate uNkulunkulu okunqobelayo. Hallelujah. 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 uNkulunkulu onjani? Onginqobelayo. Okugcina. Awu Nkosi yami. Izenzo chapter 16 verse 19 uphele ku26. Sivala ngaleyo. Kwathi ukuba abaniniyo babone ukuthi ithemba labo lokuthola inzuzo seliphelile. Lithi izwi lenkosi uPaul noSila la bafika kunowesifazana wayenomoya wedlozi owayekade esetshenziswa abanikazi bomuzi ababezuza ngayo imali. Oyebakuthandeka asikhulumeni phela sivumelana. Lisho njalo iBhayibheli lithi babezuza ngaye imali. Hayi ukuthi yena waye zuza imali. Babezuza ngaye imali. Yabona nje namhlanje baningi abantu ovele nje bagqokisa ukuze abathile bazuze. Uzwile makhelwana phela nawe. Hallelujah. Uhamba umangala nje umasazi umuntu awukhumule lapha wena kuzuzwa ngawe la ikhonjela lento ingimbathile. Ngoba akubonakali nalutho. Lo babembambile besebenza ngaye bezuza ngaye imali. Qhubeka. Babamba uPaul noSila babahudulela esigcawini phambi kwababusi. Phinda Nkosi yami u19. Kwathi ukuba abaniniyo babone ukuthi ithemba labo
lokuthola inzuzo seliphelile. Seliphelile ngoba phela lo kwathi mayihambe elandela uPaul noSila ethi bazweni laba abashumeli bezwi kaNkulunkulu. Bazweni laba baphethe imfihlakalo zaphezulu. Lithi iBhayibheli uPaul wacikeka. Wakhipha umoya wedlozi phezukwe ntombazana yakhululeka. Amen. Laba basebebona ukuthi ithemba labo lenzuzo. Ngivumele ngezimfanekiso. Mhlawumbe bemqashisela indawo yokusebenza nje. Bazi ukuthi bathola irent ngayo manje iyavalwa indawo yokusebenza ngoba umuntu ohlolayo akasahloli sebuyiselwe ekhaya. Base bephendukela ke uPaul noSila yebo. Babamba uPaul noSila babahudulela esigcawini phambi kwababusi. Baba yisezinduneni bathi laba bantu banyakazisa umuzi wakithi. Ya. Bebe ngabaka Juda. Yebo. Bafundisa amasiko esingavunyelwe ukuba siwamukele. Kuyiqiniso lokho abakushoyo. Kuyiqiniso abakushoyo. Lutho. Yini le? Yimpi ebhekane na. Musukubuka abantu buka impi. Amen. Ngoba njengoba ebhizi beqamba amanga lapha akubona yimpi ebhekane usungamosha isikhathi uzama ukuphendula into ongeyona. Amen. Qhubeka. Bafundisa amasiko esingavunyelwe ukuba siwamukele noma siwenze thina esingamaRoma. Isixuku sabavukela izinduna zayalela ukuba bakhunyulwe izingubo bashawe ngezinduku. Bashawa yebo. Sebebashayile imivimbo eminingi bagqunywa etilongweni. Izinduna zayala umgcini ziboshwa ukuba baqaphelisise impela. Uma ubona amahashi nezinqola nabantu abaningi kakhulu. Uyayibona leyo yo Paul. Bahlangana nesixuku. Bahlangana namahashi nezinqola. But ithini inkosi mawungesabi. Qhubeka. Kwathi eseyalile kanjalo qede wabafaka ejele elingaphakathi wabophela izinyawo zabo ogongolweni. Yebo. Kepha phakathi nobusuku la khona inhlungu seyiqina. La khona iqiniso libuya lithi ngikuphi la. Kwezakaleni ngize ngibela ngishayiwe. Ngiboshiwa kukho ukuphuma kule ndawo. La iqiniso lonke selibuya lithi uyasibona isimo kusona. Uphi uNkulunkulu wakho makunje? Liphi ithemba lakho na benze njani bona? uPaul noSila bekhuleka bedumisa uNkulunkulu ngamahubo. Bedumisa uNkulunkulu ngamahubo bongani uJehova. Ukuba yena muhle umusa wakhe umephakade. Jehova luswama ngikweswela. Uyangilalisa emadleleni ahlazi yangiyisa emazini okuphumula. Ngibusisiwe mina ngizindla ngezwi likaNkulunkulu eliphilayo. Amen. Bakhohlwa imivimbo. Babonga uNkulunkulu kusihlwa yebo. Iziboshwa zazibalalele. Bamba iziboshwa zazibalalele. Iziboshwa zazibalalele. Kweswakala konke umuntu ukuthi lamadoda awakhonondi. Amen. Kweswakala konke umuntu lamadoda awakhali. Kodwa athi bongani uJehova ngoba muhle. Musa wakhe umiphakade yebo. Ngokuphazima kweso kwaba khona ukuzamazama komhlaba okukhulu. Ngokuba uJehova uNkulunkulu wakho unjani? Unawe. Mawungesabi ngokuphazima kweso kwehla uNkulunkulu okhona. Kwehla uNkulunkulu esimene siphathekayo. Hallelujah. Wehlela ejele bazane zothatha indumiso. Amen. Ngoba uyahlala endumisweni yabangcwele bakhe. Hallelujah. Wayifica indumiso igubha thandekayo isejele. Isemaketangweni wangena. Qhubeka. Kwaze kwanyakaza nezisekelo zejele. Masinyane yonke iminyango yavuleka. Yonke iminyango ngenxa ukuthi kwehlo namandla. Wangena omkhulu. Wangena ongavinjwa. Wangena ongena kuvaliwe kuvuleke. Iminyango yonke yebo yavuleka.
namaketango ababeboshwe ngawo athukululeka. Iwona amaketango aziwela. Ubani umulu wezimo? Usomandla. Hallelujah. Thina simbiza kanjani empini? Ngendumisi. Hallelujah. Siyambiza ukhomanda. Hallelujah. Sithi woze empini qhaweni namandla. Amen. Hallelujah. Sithi woze empini wena onamandla okwenza konke. Hallelujah. Ngalesikhathi simdumisa uyehla yena bese yalwa asilwele. Labantu bobane bathandekayo basinika iqiniso nesiqiniseko sokuthi impela uJehova uyafika esimeni anqobe. Athathe over bazalwane asilwele asikhulule. Njengalokho sibabona nalabo. Ubhekane nani? Ubhekane nasiphi isimo? Ngabusaphela manje ngabusesaba. uJehova uNkulunkulu wakho unawe. Singaphakama sime ngezinyawo. Ungumnqobi, ungumulu wesimbi, ungumenzi wezinto esipheleleyo. Hallelujah. Sesilizwile izwi lenkosi, lithi lenkosi sekufikile konke lokho wani mawunge sabe, mawungaphela amandla, mawungashawa livalo. Hallelujah. Ngicela ukunika nawo amazwi engicela ume ngawo. Sewuphumile kule ndawo impi usubhekane nayo. Izwi lenkosi kwincwadi yamaHebrew chapter 4 verse 16 lithi ngakho ke masondele ngesibindi esihlalweni somusa ukuba samukelwe isihawu sifumane umusa wokusiza ngesikhathi esifaneleyo. Uma siya kuNkulunkulu bathandeka masiye ngesibindi, masingesabi. Ungubaba wethu. UNkulunkulu osithandayo. Kwala ngisho izinto eziphambene uthi noma ngabe zibomvu izono zethu amacala ethu uthi masondele kuya sikhuluma indaba. Hallelujah. Musukuya kuNkulunkulu wesaba ngenxa yezimo obhekane nazo yana ngesibindi uba wamukela umusa ngesikhathi sokudinga. Angathi ma isitha siklasela bese siyakhomba ukuthi kuyiphutha lakho bese wenze njani nawe bese uphela amandla. Phakama ngesibindi uthi baba ngiza kuwe ukuba ngamukela umusa ngesikhathi sokudinga. Masibe nesibindi sokuya kuNkulunkulu wethu bathandekayo. Uyasithanda, uyasithanda, usilindele. Okwesibili u2 Timothy chapter 1 verse 7 ngokuba uNkulunkulu akasiphanga umoya wokugwala kodwa owamandla, owothando nokusithiba bathandekayo. Asiphiwanga umoya wokwesaba. Akungathi isitha masibhekana besushaya luvalo noma ngabe isitha sikhombisa amabala akho musa ukwesaba yana kubaba uzalungisa udaba lethu uzokulwela akunqobela. Angeke ubaba kuhlanganyele kanye nesitha but uzoba ngakuwe. Hallelujah. Uzoba nawe. Eyokugcina 1 John chapter 5 verse 14 lithi lenkosi lesi sibindi sinaso kuye sokuthi uma sicela utho ngokwentando yakhe. Hallelujah. Uyasizwa. Uma sazi ukuthi uyasizwa noma sicelana siyazi ukuthi sinakho esikucelileyo ekusikucele kuye. Bathandekayo, impi seyinqotshiwe, impi sengeyenkosi. Zibuke wena ke manje mawunganqotshwa isitha sikusabise ngenxa yeposition omikuyona, sikusabise ngenxa yesizini odlula kuyona. Musukwehlelwa umoya wokwesaba. Yana kubaba bawamukela umusa ngesikhathi sokudinga. Yana kubaba wamukela umusa ngalesikhathi omdinga kusona. Kholwa ukuthi uyakuzwa. Uma ukholwa ukuthi uyakuzwa, yakucela noma yini.